Igama uThemba Vilakazi, umphathi wayo inkampani le Amabinda Amahle Funerals, okuyinkampani esungulwe ngo-2016 khona la eBaqulusini ebhekelene nomphakathi. Njengoba sikhona namhlanje wona umsebenzi wethu esiwenzayo ukufihla laba abethu abangasekho. Sithatha sibeke bhuti wami nasi isehlo sisibonile senzeka kuphi na Vryheid eBaqulusini nasukuma nangenelela sibe kanjani isimo nizwa ukuthi nakho sekwenzeke into efana nale and then futhi nangenelela kanjani ngoba namhlanje sabona ukuthi cha nikwenzile impela kuyancomeka ukuthi kube nesithunzi emntwaneni edlule kabuhlungu. Msakazi wami into ebuhlungu kakhulu le eyenzeka eBaqulusini. Emndenini okaKhumalo sikubonile emaphepheni sisathi sisabheka amaphepha sisabheka ukuthi ingane izotholakala ngebhadi ke ingane yavela ingasekho. Sithe masikubona ke lokho sathola ucingo komunye wamalungu omphakathi ukuthi ucela singenelele njengoba esazi ukuthi siyayisiza ezimene efana nalezi kubantu abenganalutho. Kwasithinta kakhulu siwumphakathi naku siyinkampani yamabinda amahle funerals sabona ukuthi hayi asingenelele kulo sizo oluvele ekhaya. Sithe masikuthola kwangizisa ubhlungu njengoba kuyingane encane nami bengifihle yami ngoNovember ngazo lezi zinto lezi ingane kwavele kwashaka ubhlungu enhlizweni kimi ngabona ukuthi isimo esidinga attention yethu siwumphakathi. Sasondela ke sasesivumelana ukuthi umsebenzi wengane sizowenza wonke njengobunjalo ukusuka ukulanda umzimba amaphepha size siyobeka ethuneni asizushiya lutho ngaphandle njengoba nibona nje kunje amabinda asondelile azolekelela. Bhuti wami cha kuzwakela impela ngicabanga ukuthi akukho kusale ngaphandle kakhulukazi makuthinta lo msebenzi eniwenzile nasukuma nangenelela esimene nithe nani nisibuka nabona ukuthi asihle neze awakho kuphetha nje bhuti wami sesivala ikakhulukazi futhi wabhekise nasemndenini nanokududuza. Siyawududuza kakhulu umndeni wakaKhumalo ngokulahlekelwa ingane besisabheke okuhle enganeni sesencane nanokuthi sifisa bonke abafundi bakulesa sikolo into abazoyenza kulonyaka sifisa ukuthi baphase bonke benzele usamkelo lento le baphushe uma bakhumbula usamkelo bafocus kakhulu ezincwadini. Sifisa ukuthi ingane zakulesa sikolo zingaphasa zonke zingamkhohlwa usamkelo nanokuthi ke siyacela umphakathi wonke waseBaqulusini ukuthi ukwazi ukusupport amabhizinisi aseBaqulusini ukuze business lawa amancane waseBaqulusini akwazi ukubasiza nabo uma kuvela izinto ezifana nalezi. So kubaleka kakhulu ukuthi umphakathi uwa support lama business asendaweni. Siyabonga kakhulu baba.